Ukuthi le nsebenzi yala ekhaya ningaboyithathela phansi lo sawuti lobovu kakhulu kakhulu nalomhlophe. Labo sawuti labo bayasebenza, kufuna nithenge bona kakhulu niyotisebenza emakhaya. Mina ngaba ngilomunye mumvu, ubhuti wami uyangiganga, ungiganga ngaletinye tindlela, ungithela ngetichitho, letichitho like i-sanitize, yakubona nje, angithele ngato letinto tinginwayise tingilume mtimba wonke. Ngathe ngathi uyabo sawuti labamhlophe na sawuti lobovu, ngasebenzisa lobovu ngageza ngaye, ngathatha loyi-one ngahasha ngayo endlini, ngahasha ngayo nale brand. Emva kwaloko ngathatha lobovu ngagubhela la ngipheka khona phansi etiko, ngawufaka emasayidini etindlini, ngathola kuthula, ngathola kuphumelela, ngathola injabulo. Akasazange angigange kangaka, wabona ukuthi hey, lo sawuthi uyamshisa, kadlali bazalwane, uyasebenza. Nga-2004 uma ngitile lana ngathi sengathi insebenzo ngothi isebenza, ngahamba ngaya esibhedlela. Uma ngiya esibhedlela bangifaka umtshini wasetindlebeni ngoba nginenkinga yetindlebe, ngagula kakhulu nge-TB. Manje solo bodokotela bebangafuni kungifaka lowo mshini, ngaba nenhlanhla bangifaka. Uma ngibuya ngala kofaka mshini, basesikolweni balo kwa kunemhlangano, ngathi ah, angiyi, ngabitwa ngumakhelwane. Ngathi uma ngifika le kwakhanza kokusesikolweni bayacasha, ngabhala ligama lami, bathi kubhalwa amagama, ngagqomukisela bazalwane. Nami kwaba kucashwa kwami kanjalo nje, ngahluleka kuphindze ngibuye ngalo February lana ngitobonana nalo mfundisi, wangivulela inhlanhla yami yonke, ngiyambonga. Bekuvaleke emaphupho kimi. Ngafika kamhlushwa ngathenga nasi isiphika nasi, wasigcoba ngemafutha babeshongwe. Ngathi mangifika ekhaya ngasithatha ngasibeka emqamelweni wami la nje ngasetinhloko, kwavela make. Kwathi makuvele make wathi labe bavale emaphupho akho, wangikhomba bona. But la makasasho umgqoja la makasasho ukuthi laba labaloya wena bakhona la dudane nawe, babuke wena. Haleluya. So wangikhombisa bona ngiyabadi, nalaba buthi umhlabathi wangikhombisa bona ngiyabadi. Wabuya wangitshela ukuthi nangu umntwana wakho unenkinga leso, thatha lo sawuthi umgeze ngaye. Haleluya bazalwane. So ngiyalibonga ligqobo lala ekhaya. Ligqobo lala ekhaya mawusebenzisa tindoda la ekhaya livamisile futhi ukuthi lengilozi ikutshele ukuthi hamba uyothengane nangabe sho ukuthi ungene esontweni. Haleluya. Baqinisile nje ukuthi sibokuya kamhlusha, liyakutshela mawusuka le ekhaya ukuthi mawufika le kamhlusha fika uthengene, ngiyo lento letakusita wena lengilozi yala ekhaya. Haleluya. Haleluya. Sanibonani bazalwane, ngiyabingelela kakhulu. Ngithanda ukubonga ligqobo la ekhaya. Mina la ngivusa la ngisita, ngikhumbula ngilele ngakhona kulutho, ngifile kahle kahle. Ngiwasebhodlindlala bazalwane emangweni. Bengifele khona, ngisuke emasibekela ngiyodakhela khona, ngithi ngiyotihlalela ngithi utholele indzawo yokuthi phumulela. Ngatholakala sengasakhona lutho, sengiqasha iveni, sebayangilanza basekhaya, ngingaboni lutho, ungakhoni lutho, bayongibeka emasibekela etinyangeni, bayongilapha la ngabaleka khona, nabangivulela i-TV bahambe baye etshwaleni. Mina ngabaleka ngeta la i-stadium, ngaphila la i-stadium la khona la inansi, ngiyabukela lokwetipokwana, ngiyabona ukuthi okay, umfundisi iB Ndlovu yeta enansi e-stadium, ngabalekela khona ngeta la, ngafika ngaphumelela khona ngekuthi benganamali, ngine-100 rand, ngathenga itswayi, ngayongena lapha ebhodlindlala la ngiqale ngagulela khona, ngahasha letswayi, ngahasha letswayi, ngathi back to the sender ngeligcobo lasekhaya eShalom. Kwase kwavela lomunye umdala khona lapha, likhehla lekudzala lelugugile, lafika langitshela, wathe babe iBindlovu uthe ikhona lento mntanami, ungambona lokuthusako ungesabi. Wafika wathi wena wamina, wena wabanuna wawe wabona nabatshatsha uganga lwena tshatsha, uganga lwena tshatsha, wena ungekumi mnuna la nuna kutagcina mina la. Ngase ha wena lo athi ya yimina lo, nyalo ntakuloya nija wena, nija tihuku ta wena, nyalo ungeyi uyavuka masibekela, nyalo ntayibhanyalo ufa khola ntayentsha wes. Ngathi aha, oh okay, qhubeka. Ene bengahlala isikhathi ebhodlindlala, bengihlala mangihlala amalanganyana ngitive umtimba sewubuyela phansi, ngiphelelwa amandla, ngibaleke ngiyohlala eMiddelburg. From Middelburg bengiphila eShalom Christian ngale eWitbank. Bengiphilela eWitbank, lesikibha ngisithenge eWitbank. Bengingethi ngakaphethi product ngile namhla ningibona ngingimi namhla ngani ngathi ngani ngiboni ngenxa yeligcobo lala ekhaya, itswayi kuphela. Haleluya.